Ngiyabongela abafethu kumbabukela umkhaya TV. Ngibongela abaphathi laphana ovusi. Khulekani bafethu crew yonke nje umkhanya kude TV bafethu ngiyayibingelela ngithi shout out nje kunina abafethu. Bese ngiphinda ngibingelela abafethu kuma viewers umkhanya kude TV bafethu. Ngiyanibingelela nje nonke bafethu siyabonga kakhulu. Siyayibona impact bafethu siyanibona indlela enenza ngayo siyayibona nje. Kodwa nje kubaleke kakhulu bafethu siyabona ukuthi lapha ama viewers baningi kodwa abantu abalike abantu commentani bafethu siyanicela ni comment nje bafethu ya King SMC na ke lo Mr Delicious bafethu uyena ke bafethu short ngizongena manje kwenye ke futhi indaba yabona ngeke ngachaza mhlambe kumamanye ama video ukuthi ewesivili khona ama 26 nama 27 ama 26 nama 28 kuphela ayikho enye inombolo ekhona esebenzayo ewesivili so bese kuba khona abantu bakababake yabona lonto leyo so into engifuna ukuyiveza ke la ngeke ngasho kuleya video ukuthi ziningi inombolo ezikhona khona ama 28 khona ama 27 khona ama 26 khona ama big 5 khona ama Air Force 4 khona ama Air Force 3 khona ama RAF 3 kanjalo yabo zonke lezo inombolo lezo yabo ziyasebenza kwabanye amajele but ewesivili inombolo nje esebenzayo 26 ne 28 yabo so ngenxa ke ama transfers uthothi kususwa abantu kwamanye amajele bayiswa kwamanye amajele kanjalo uthole seqhamuka abantu ke abayileza inombolo kodwa uthola ukuthi angeke bekwazi ukuvuka la ewesivili bathi athi yena mina ngikuthi ngeke azakwazi ngoba engabulawa nokubulawa yabo leyo nto le so kuye kwenzekayo kwaqhamuka ama transfers futhi ayiqhama out of province yabo leyo nto le kwanomfowethu sasihlala ngangisikhumbula nje ngangihlala kwenye ama section lapha eMaximum ewesivili yabo ngangakafiki nje ngisho ku medium yabo kwafika omunye umfowethu lapha kanti hayi lo mfowethu wafika nje wangena lapha endlini esection kunendlu number 6 bekuhlala abantu abayishayela ingoma yabo leyo nto abayidlalela uShiyameni badlala ivolo ingoma enjalo umzansi nani basina ingoma nje indlu nje abantu abayisinela ingoma wafika wangena kuyona yabo kanti kuzohamba khamba isikhathi yabo kube khona umuntu owake wambona lo mfowethu kwelinye lamanje le out of province wathi hayibo sizwa nathi sesizwa wena mfowethu yabo sekubizwa ishumi nambili yabo la ibheke inombolo yabo these libhekile ishumi nambili lase liyehlisela kuthina ke singamaqhuzu yabo lonto la siyehla inombolo kanjalo ngoline yayi eTebhisini yaya kanjalo yazifika emasosheni kanjalo yabo sengisho lentshonalanga shuthi na kanjalo kwenzeka kanjalo nase 26 yabo yabona message siyabamba la akuthiwa hayi kunomuntu oyi big 5 ola yabo lonto and lo muntu lo mfethu uyasho ukuthi no uyazo ubena out of province labafethu bangama big 5 babulala ama 26 nama 28 yabo lonto le yaqala ke manje ukuthi wena sefike ibhekwe leyo nombolo uthi ayibo manje danekani you understand yabo lonto lo muntu la kwathula hayi nangu hlala and useksectionini lengihlala kuyona yemfethu ayikwashuba ngoba manje kwaqala uyabona ke makuzoqala kushuba ejele uma umuntu oyishaya inombolo uyakwazi ukubona ngisho ukuthi ubungakezwe uyakwazi ukuthi hayibona khona into ezokwenzeka la ubona nje movement ngaphandle nomuntu ongayishaya inombolo kodwa sehlalile ejele uyakwazi ukubona ukuthi kunento ezokwenzeka la kunento ezokwenzeka uyakwazi ukubona wena kodwa uma unyiwana ejele hayi ngeke uzubona uzoyibonela ngathi nje kunormal uzozwa nje usuzwa ngento ukuthi hayibo yabo le nto le yabo so kanti lo mfowethu lo ngenhlanhla yakhe
yabo ngoba sekwasethiwa cha akashawa bulawa bezwa lonto isiphumile inombolo e28 isiphumile inombolo ukuthi hayi yeze nomuntu lo uzofanele ashawe yabo lonto isiphumile inombolo e28 yaphuma e26 ukuthi hayi akashawe lo muntu yayizwa lonto le washo ukuthi ke phela vele ama26 uma afika kuqala yabo lonto kwathi hayi ke iwona wafuneka phakame ngone ekseni noma phakame ekseni it's either kusabalwa ekseni noma sekusaphakwa ekseni kodwa meza athi 12 washawa u12 uthi kuzophakwa ukudla kwasemini ngo1 ayisefuna ukuba ama26 ama28 aphakamayo sefuna ukuba ama28 aphakamayo aphinda aphakama entambama sekubalo yabo wathi uthi manje kushuthi obani afune beqala bamshaye lo muntu ibona hayi kwahlangana ucingo lonyazi lwaseMpumalanga lwasentshonalanga yezwa nto iyabhekwa inombolo yezwa lonto bathe bebeyibheka lapha eplangini yayizwa lonto yabo iyayisibuya bese bebuya nawo mfethu base beyidilizela yayizwa lonto ngokala yini yehla sezofika kulabo bantu yabo yehla aziyafika kubona bonke abantu ngoba isibanjwe wini ucingo nonyazi yabo kanti kushuthi khona ozomtshela lo mfethu ukuthi haye wena inombolo yakhe iyabhekwa wena yabo entshonalanga nasempumalanga wena kuthiwa uyi big 5 wena lapha ngaphandle out of province yayizwa leyo nto le iqiniso leyo nto le waqala waphikwa kwase kulandwa lo muntu wayisho ukuthi wena ngifethu uyasho nje yayizwa lonto wathi bembona ngempela omtshela ukuthi ngiyakwazi wena uyi big 5 yabo lonto wena wabulala abafethu wena yabo lonto le azange sapholisa amaseko umuntu kubuya wazi ama28 nama26 ukuthi mayisithi usibhekwe kanjalo lo nombolo vele obvious uyafa uzofa nje yabo akazi ushawela ukuthi uzophila uzofa yabo hayi bamthatha ke mfethu wahamba lo mfethu waye emaphoyiseni wawulibika udaba lakhe sathi siyabona labelivalwa ijele hayi labelivalwa ijele ngabona useleyavalwa hayi sifikile ke emaphoyiseni yabo lonto yabo abemthatha semthatha wathi hayi uyanje uyatransfer kwelinye ijele manje wenzelwa nje special draft fast special transfer yabo ngoba kuyazi manje kuzozafe lo muntu yabo lonto sekuprotectwa yena protectwa nanesidima nje sejele ayewathathwa ngempela yabo lonto le wahanjiswa kangangokuba ke ngifuna ukuyiveza le yabo kunabantu lapha ejele uthi bayajima yayizwa nto bayishayela insimbi yabona mhlambe nje ungangikholwa ke ngoba ngiyazi phela abantu uma ukhuluma into nami le nto iyangithusa kabi ngihleze ngibabona abantu abajimayo kodwa ngeke ngabona isimanga mina ejele uyazi abantu uyabona ibhakede 5 liter webhakede encane engaka leli engaka ubukhulu lingaka lingaka ilokhuzana lingaka ibhakede uyabona iarm la ungathi ibhakede u5 liter la uyabona ubuka umkhono wesheti aligqokile uyabona ukuthi ibhlue straight leli ungafaka unyawo wena straight ingene ithanga kanje kona abantu abanjalo besuka eVaterfall ezolonto kanti babe yiforum eVaterfall yabo lonto ibig 5 phela inakho kuba yiforum inyana yabo lonto le so base kuphakama labo bantu ke lapho ubona hayi nabo selokushisa la hayi abayizwile indaba yomuntu oshaya inombolo ezolonto babe u3 labo bantu hayi babe u2 oyedwa engathi umfishanyana omunye mude empofu nje lo mfishanyana wayeyidaka yabona lona weyidaka naye hayi impela uyabona ukuthi ingalo into engakanani uyabona kodwa lo mude lo mpofu uyena ngitshela ngaye ukuthi uyabona ingalo ngathi ibhakede u5 liter la uyabona ukuthi ngasangibambe lo muntu hayi ngifile manje yabo kangoba bake bamzama yabo abanye abafana abangama26 lapha bethu bazama ukuthi bathi kumuthi kumkebhula sabuka isimanga lapha ejele wazi wambamba kanje embamba la yabo
okumfanyana okubamba la ukuthi okushawudo kwat odongeni ngathi mina yey omshawudo wena same time wathula nje same time what cha yezwa kwahlakazeka inhlamvana zobuchopho phansi ngathi mina hey kunabantu mfethu mina ngiqala ukubona umuntu onengane engaka ungathi u5 liter la ngathi u5 uyathala uyabuthile umuntu lo yabona nje ngikhumbula ithi 2020 or 2021 2020 or 2020 ngalesikhathi seCovid lanivaliwe ijele engavumeleki umuntu ajime kungavumeleki akukho umuntu ojimayo akukho umuntu odlala ibhola njani hleze livaliwe ijele phela ngithi iCovid ngiyatshela labo bantu labo 2 bahamba baye emaphoyiseni laphana bafika esection state bezokhuluma nona iphoyisa lisebenzele esectionini ukuyilona laliphethe lapha ejimini ijim phela ilapha level 1 eWestville so yayiseduze kwasection engangihlala kuyona bezocela nje ukuthi sicela nisivulele bantu ukuthi sijimele thina bekhala ukuthi manje bayalimala yayizwa lonto bekhala bethi siyalimala siyacela kuba yabo lonto ngoba manje ndoba silimala kanje nathi soqinise senze plus baziyo la bantu bayawakhipha amamed yabo akutshela umuntu ozokushaya ngesibhakela ukuthi ukushaya ngesibhakela utshela umuntu ozokubamba kanje yezwa akuphosa odongweni ukuthi odongweni ufe semtha hey bafethu hey ingane hey bo i-uniform enje yena ukuthi engabalingani uniform kufuneka beze beyijungele yezwa mhlambe kuhlanganiswa amashethi awu2 ukuze hey uyadlala wena yezwa so uma ke leli big 5 lesihambe kanje baba nakho labafethu ukuthi ngabona ukuthi yabo futhi nabo abafethu abanye beshaya inombolo bayibona leyo ukuthi yabo lo muntu lo yezwa lo akayedwa lo muntu okwabe big 5 labanye abantu abangayishaya inombolo abathi bangabantu bakababa la bebe ngama big 5 emajele abaqhamuka khona yezwa lonto ngoba yabanyakazisa labafethu ngibashoyo lento ukuthi lo uhanjisiwe yezona kangoba ingakho nje lapho la belingile ama 26 lalisi liyamhlinza lo ngoba base babambe lo line ayi kanti uzomshaya udongweni apha wafa umfana wabantu so nje lento engizama ukuyisho ukuthi lento enombolo ithanda ukuba inkinga abafethu yabo lonto le lapha neWestville nje umwaqhamuka inombolo engekho khona ayikuba inkinga abafethu kuba inkinga ngalendlela eyisimanga kuyinkinga ngalendlela eyisimanga kuphuma idumbu yabo kuphuma idumbu ngempela so ingakho ngiyaye ngithi mina ngisuke ngikhuluma ngithi kuhle uvela ungayifaka enombolweni wazi ukuthi cha noma ungathi umuntu kababa noma ungabizwa ngenyoni uright unjalo usafe yabo vele ke mebephakama abanakho ukuphakama abantu abangayishaya inombolo but usuku safe na ufuna ube vigilant nje yabo usuku safe yabo ngoba ekugcineni ukuyifaka enombolweni ugcina usuyifaka ezintweni ongeke uzuyimele at the end of the day futhi leyo nto noma uthi usuyaphuma usuza leminyanga ingeke izikusize ngalutho leminyanga phela ungagcina usubula kwabantu futhi kwakhona leminyanga bethe lo wayengenza ukuthi ejele ngele ndaba yenombolo yakhe yabo leyo nto leyo so nje ingakho ngithi mina ayikungcono vele ungayithathi yabo so ilezi zinto ngizama ukuyiveza abafethu ngendaba yejele ngoba ngiyazi siye sakhuluma kakhulu indaba ngama 28 sakhuluma kakhulu ngama 27 ngama 26 yabo bakufikile ama 26 la afika ama 28 la akhuluma sonke saveze sikuvezayo yabo lonto ingakho kweyema video kade ngikhuluma ngendaba yama 27 yabo nje manje ngikhuluma ngendaba ye big 5 elafikayo yabo lonto le la bantu ba big 5 bebephakamisa baphamisa u5 kanje bathi ha yayizwa lonto abantu ba big 5 yabo lonto le lapha eWestville ayikho ke lonto yabo lonto le oma Air Force 4 baphamisa u4 kanje ama RAF 3 baphamisa u3 kanje yakuthiwa 3 yabo lonto le yezwa bonke labo bantu laba bekho lapho eWestville ama 27 yabo lonto le 28 ama 26 yabo lonto iningi inombolo kodwa lapha eWestville into ekhona 27 ama 28 ama 26 so nje injalo nje bafethu yabo lonto kodwa ke ngithi mina ungayifaki yabo
ngoba yabona mina ukuthi Air Force 4 bayeqa labantu ejele yabo abantu abakwazi ukuthi beyeqeke ejele laba ama Air Force 4 yabo bayeqa ejele la kubantu yabo zonto yabo a connected futhi ama Air Force 4 nama 28 yabo ama Force 3 nama RAF 3 a connected nama 26 into kanjalo nje yabo lo ama big 5 ke nje fethu abantu bahlangene kakhulu namaphoyisa lapho yabo igwegwe babethi igwegweke yabo le nto le hayi njalo nje so bafethu kile zinto bengizama ukuyiveza ukuthi nani nizazi sabe sazowe sibathole nala kumkhaya ukuthi abantu abayilezo zinto bake bazoyikhulumela bona mathupha nizwele beyikhulumela bona mathupha mkhanya kude TV bafethu subscribe bani ni like and comment